Into engiletha la ngiletha ukuthi ene umuntu engizwana naye nesithandana naye nje kahle siphilisana naye akezi kumina sengiphelile emalini ngiphelile nje emalini manje angazi ukuthi yini ukuthi into ebanga ukuthi mangimcela ukuthi akeze endlini angezi kodwa ma esengenamali ngizobona ngaye eqhamuka into yokuqala ngazo isho ukuthi angimsize emalini akanamali njengoba enza kanjena nje ukuba uyazi ukuthi mina nje ngiyamenza ngaye ingaba kayenzi lento so ngimkhumbule mina mangimbiza ngithi akakeze endlini sesibonisane nje khona into engifuna ukuthi sibonisane ngayo usuke ufuna ukuthi nibonisane ngempela so ngifuna ukuthi sibonisane ngempela umama wahle kancane awunamahloni mhlawumbe ukuthi manihamba yabo ngoba nithandana awucanga mhlawumbe unamahloni ngawe ke mhlawumbe yakufihla ufuna imali mhlawumbe yena ngaba nawo amahloni mina nje anginankinga naye anginankinga naye futhi naye washo ukuthi yena anankinga ukuthi ngimdala mina kuyena yena umncane kumina uGlory manje akakwazi ukuthi ayikhulumele nami aze ecele wena nje ukuthi umkhulumele. Yebo sawubona usiphe. Sawubona. Into ngifuna ukuyazi nje ukuthi indaba mangabe ngikucela ukuthi woze ekhaya ungezi ngokubize ungezi. Ngifuna ukwazi lokho nje manje